Ungizwe mlando mchunu imvuma nevunyelwa obaba emelika ukuthisela kwenyoni phezulu kobuya kuze emhlabeni kofu yaphansi ukuthi sihambithi ngeke usibambe isitho senkaba enkulu isanqathu. Ngizwe mlando mchunu the president of Bhinqa Nation asuka madoda uyazi kakhulu emsakazweni uKhozi FM, uyazi kakhulu ku social media, usenegebe le record aselenzile nje einkundleni zokuxhumana zokuthi kube nguye oqala osetrende u7 years non-stop namanje usatrenda. Uzokhumbula ukuthi ke ngesonto bekunemidlalo osaziwayo eTsakane Stadium lapho khona uDumi Mkhostad eqophe khona umlando wamisa yonke into yathi inse enkundleni ezemidlalo. Ungizwe mchunuke ushiye umntalapha ubheke eKhuzani Mpungose kodwa emgwegwesa uthe hayi uDumi Mkhostad si-celebrate ayeke nake namhlanje kuyisonto nje uyacula lo mfana emnandi album yalo mfana kakhulukazi utrack 9 kuyinsizwa uma nginakile lokho evuma umnsizwa wabo kaDumi Mkhostad emise insizwe ezintathu okunguKhuzani, uBig Zulu no DJ Tira. Uzokhumbula phela ukuthi utrack 9 utrenda ngoKhuzani nje lobatha lapha kutrack 9 ebabhanqa benomthandeni. Angazi nathi besihlaziya nje sizindaba zikaBhoqo #sizwa ngawe.